2022 ne ubunini. Wageza nje kahle umfana wami waba umuhle beke ne girlfriend esebenzela eFlorida eKFC. So wathi uyodla ilunch bekuntombazana nje bese siyazi endlini wahamba ke wayakhona utheke ngibona kwesikhathi kuthi hayibo sekulate ngabe akabuyi kwenze njani na ngifone athi hayi mama ngise Flaywof. Hayibo eFlaywof wenzani athi usamkelo uthi ngimlinde khona usamkelo ngizothi iside labo baba wakhe makabheke usamkelo ucousin ngithi ube safe ke lapho estradini sekulate noma ngabe late kangako ne ayike phinde futhi ngifone ngibona isikhathi athi hayi mama sengimtholile usamkelo ne so yezwa ukuthi hayi base badlala umusic sekasemotweni khambe futhi isikhathi ngibona isikhathi futhi hayibo bayanda ukufika la eBramfish nisuka la eFlaywof ne ngabe anifiki na athi hayi mama sesisemzimhlophe nifunani emzimhlophe hayi usamkela uthi sijike kumzimhlophe emzimhlophe ke kula athwasele khona kwababuzuma okay ke ujwayele vele ukuya noma seqedile esebuyisiwe ekhaya beke ejwayele vele ukuthi ayayolala khona hayi ngibone isikhathi ke futhi hayibo angikasuka emzimhlophe nganginalento nje shothi nje ngangakuthola ukuphumula ne angazi ukuthi kanjani kanti ngangibikelwa kona athi hayi mama sesise September sesiyeza fine ne befike ke endlini mabefika endlini kungene yena umfana wami nomngani wakhe abathi umduduzi no cousin lo usamkelo bangene ke endlini hayi bathola nje sihleli ne sengilungiselela nje ukuthi bengithi ngiyogeza bahlale ke hayi ngihlale ke nami ke sixoxe ke siyakhuluma ke kumnandi nje siyakhuluma ne ufike nezinto ke uyanginikeza izinto thatha ukisingene efridge ngiyafaka sihlale sixoxe ne ngibuza umfana lo hayi ekhaya kanjani ngibuze nje lezo zinto lezo ne sixoxe hayi evalelise umfana usamkelo usuye emotweni ngimkhiphe siphuma sonke yimo wes4 yibo la umduduzi ubayanda usamkelo yimi sengiyamkhipha usamkelo angithi sekayahamba mangifika ke egateini ke hayi uhambe kahle ke samkelo ne ukhonze kubaba omkhulu ekhaya mawuye ekhaya emotweni uhamba ngepholo elimhlophe emotweni kune girlfriend yakhe ihleli ngaphambili emotweni ayingibuyele endlini ngithi nje ku girlfriend aphakamise isandla naye ngibuyele ke endlini ngithe nje ngithi ngisathi ngivulela amanzi ngiyogeza usamkela abuye mama ngicela abo bayanda bangikhaphe hayi basamkelo kuyiwa phepsuku athi ngiyala eSnake Park hayi ngithi mina bazobuya ngani athi yena no mama ngizobabuyisa ngithi ke mina okay hayi mazobabuyisa ku right bahambe ke akuzange kuphele ne20 minutes ngisengiqala ngiyageza kungene ifoni bantwana balethe ifoni sanibonani sanibonani kwethu emakhaya igama lami ke mina ngokwazi ngokansela ngiphaphazile nekadla mahlatha mnyama nginibingelela silapha kwi podcast lapho khona sisuke sikhuluma nje ngezinto eziningi ezahlukahlukene engabe ithinta umphefumulo esithinta inyama esihlukumeza abantu ngokwenqondo esihlukumeza abanye lapho besuka khona lapho bengakuthola khona ukuthula nokuphumula ngabe isemndeneni yabo ngabe isemphakathini abaphila ngaphansi kwayo mase bethe ngoba sekungaphekwa amandla ayikho indlela esesingenza ngayo asike size phambili sizobona abantu base South Africa bathina akukho ke la si specialize ngakhona sithi khona
specialize ngokuthi ngoba ufica izimo eziningi ezahlukahlukene ezihlupha abantu bakithi wena ke mbukele ekhaya masuba nendlela ukuthi ungenela kanjani ubasiza kanjani abanye abantu ababhekene nezinkinga lezi abantu bakithi abasobe bebhekene nabo noma ningenelela kanjani kulezi inkinga esuke ebhekene nabantu bakithi siyabonga kakhulu nje ngesupport nangothando enisipha lona makukhona futhi omunye umuntu ekhaya onenkinga efanayo nesuka ixoxwa lapha kuthina angasabi ukuvela forward noma ke enye inkinga ehlukile ocabanga ukuthi mhlawumbe ubhekene nayo nawe wedwa uzothola isimanga ukuthi baningi abantu ababhekene nayo so ungasithinta sinayo inamba ibhaliwe lapha ngezansi namhlanje ngihambi ngedwa ngihamba noma wami ngizothanda ukubingelela mama se mhlambe uzishiya igama noma usichaze ukuthi ubani ngokwabani kungani sihlangana lapha namhlanje. Yebo mama. Happy. Igama lami nguNomsa ngwakamthembu. Kodwa ngisebenzisa isibongo sakaSibanda. Ngisuka endaweni yase Bramfisherville. Yebo. Imamvelasi. Namhlanje usibhalelile ngodaba obufisa ukusixoxela lona noma ngesimo obhekene naso mhlamba kusiqale usithathe usibeke kusuka eqaleni ukuthi kwenzakalani. La ngize ngendaba yomfana wami ne uBayanda Sibanda. uBayanda Sibanda ushone ngo 2022. Ngizoyiqala nje eqaleni ne before azofika la ukuthi abese uyangishiya ne noma ngasakhumbula ukuthi ilanga lalinini la kwaku Saturday or kwaku during the week but ngiyacabanga ukuthi ababukeli bazobheka nabo ukuthi i16 zaka June 16 way 2022 ne ubunini. Wageza nje kahle umfana wami wabamba umuhle bekene girlfriend esebenzela eFlorida eKFC so wathi uyodla ilunch bekuntombazana nje bese siyazi endlini wahamba ke wayakhona uthe ke ngibona kwesikhathi kuthi hayibo sekulate ngabe akabuyi kwenze njani na ngifone ne athi hayi mama ngise Flaywof. Hayibo eFlaywof wenzani athi usamkelo uthi ngimlinde khona usamkelo ngizothi iside labo baba wakhe makabheke usamkelo ucousin ngithi ube safe ke lapho estradini sekulate noma ngabe late kangako ne ke phinde futhi ngifone ngibona isikhathi athi mama sengimtholile usamkelo ne so yezwa ukuthi hayi base badlala umusic sekasemotweni khambe futhi isikhathi ngibona isikhathi futhi hayibo Bayanda ukufika la eBramfishing suka la eFlaywof ne ngabe anifiki na athi hayi mama sesisemzimhlophe nifunani emzimhlophe hayi usamkela uthi sijike kumzimhlophe emzimhlophe ke kula athwasele khona kwababuzuma okay ke ujwayele vele ukuya noma seqedile esebuyisiwe ekhaya beke ejwayele vele ukuthi ayayolala khona hayi ngibone isikhathi ke futhi hayibo angikasuka emzimhlophe nganginalento nje shothi nje ngangakuthola ukuphumula ne angazi ukuthi kanjani kanti ngangibikelwa kona athi hayi mama sesise September sesiyeza fine ne befike ke endlini mabefika endlini kungene yena umfana wami nomngani wakhe abathi umduduzi no cousin lo usamkelo bangene ke endlini hayi bathola nje sihleli ne sengilungiselela nje ukuthi bengithi ngiyogeza bahlale ke hayi ngihlale ke nami ke sixoxe ke siyakhuluma ke kumnandi nje siyakhuluma ne ufike nezinto ke uyanginikeza izinto thatha ukisingene efridge ngiyafaka sihlale sixoxe ne ngibuza umfana lo hayi ekhaya kanjani ngibuze nje lezo zinto lezo ne sixoxe hayi evalelise umfana usamkelo usuye emotweni ngimkhiphe siphuma sonke yimo wes4 yibo la umduduzi uBayanda usamkelo yimi sengiyamkhipha usamkela ngithi sekayahamba mangifika ke egateini ke hayi uhambe kahle ke samkelo ne ukhonze kubaba omkhulu ekhaya mawuye ekhaya
emotweni uhamba ngepolo elimhlophe emotweni kune girlfriend yakhe ihleli ngaphambili emotweni ayingibuyele endlini ngithi nje ku girlfriend aphakamise isandla naye ngibuyele ke endlini ngithe nje ngithi ngisathi ngivulela amanzi ngiyogeza usamukela abuye mama ngicela abo bayanda bangikhaphe hayi basamukela kuyiwa phela ebusuku athi ngiyala eSnake Park hayi ngithi mina bazobuya ngani athi yena no mama ngizobabuyisa ngithi ke mina okay hayi mazobabuyisa ku right bahambe ke akuzange kuphele ne20 minutes ngisengiqala ngiyageza kungene ifoni bantwana balethe ifoni mama phuthuma eliratong sesilimale lo bayanda hayibo samukelo hayi ngisathi ngiyabuza ukuthi ngithola ika accident yini ne seka drop ifoni ngithathe ifoni mina ngifonele uGobela lo laba basuke kuye before bazofika kimi besibiza bekangibiza usisi nami ngembiza ubhuti hayibo bhuti naku ngifonelwa abosamukelo mase ngibuyela kuba basa answer phone ngicela ukuthi ungitholele bathi balimalelwe yena bekembiza uhlophe ingoma igama lasobungomeni hayi ke athi okay sis sengiyaphuthuma ke sengiyalungiselela nami ukuthi ngihambe ngifonele umfana wami ngithi hayibo Musa naku uhlophe sekuthiwa ulimele ne buya ungikhaphe siye lirato ngifonele no sister wami naye ngimtshele leyo nto efanayo ne afike kumfana wami sesigqokile ke siyahamba akabuyi kimi manje ubaba lo ukuthi angitshele ukuthi no sisi ne ngiyabathola or angibatholi ne ngize ngimfonele futhi babo batholina na bhuti ne athi yena yebo sisi ne ngiyabathola ne hamba ngiyasuka namanje hamba siyohlanganela iratong umfana wami lo ufike nomngane wakhe ngemoto sihambe sithatha usisi wami sihambe endleleni sifike ke eliratong naba bemile ngaphandle akasekho yena hayi ke ngifike ke bhuti kwenze njani khulume nalo bhuti kwenze njani hayi angangiphi answer ngivele nami ngizibonele ukuthi hayi kusho ukuthi akasekho ngibathe bonke ngiyababheka ne bonke babheke phansi hayi ngivele ngibona ukuthi besathi asingene singene ngempela ke inesi lis attend ke singene lisimikise kwelinye room ngimdlula khona la angimboni ulele stretching la usuvaliwe fike ke isister lisho ukuthi hayi mama befike nice ngibuze mina ngithi ayibo sister anikhona ngokumsiza na athi sister mama ufike sekethulile simdelize emotweni sekethulile okay fine ke kusesethulile kunjalo ngithi uphi nangu nje la iduzane bengivulele yena ngicele lo bhuti ngithi bhuti mnyakazise maybe ufeyintile ngiyambona ukuthi ukhahlaza ukudla ngamakhala athi kubhuti hayi ngimbonile sisi ne usuhambile ayi ke kube ke ngiyabuza ke manje senza kanjani athi ke usister ne sizolinda amaphoyisa sizolinda amaphoyisa ukuthi afike azokwenza umsebenzi wawo okay fine siphumele eminyango ne masiphumela eminyango ubhuti lo athi kimi lo bhuti lomthwasisini athi no bengimthembile angifuni ukungasho bengimthembe kakhulu ngomntanami uhlale naye umntanami unyaka no half ne kungekho kubi so ngimthembile ngomntanami athi ke kimi sisi hambani nibuyele ekhaya mina ngizothatha istand amaphoyisa azofikela kimi ngikhona ne wena hamba ekhaya ngoba uweek fine ke sihambe siye emotweni sibuyele endlini ke ngilinda ke ukuthi uzongifone ithi sister sizomthola after amaphoyisa aqeda umsebenzi wawo sizomthola roadboard
ku government mortuary yase Roodepoort. Okay, ngakusasa uthi somthola ngakusasa. Sibuye endlini ngilanda umama balanda umamami sibuye endlini sigadi ukuthi uzosifonela ngithi ukuthi kwenzekala umaphoyisa afike athini lutho ukuthola ifoni sivuke ngakusasa siye la kuthiwe sizomthola khona masifika lapha yana afuna ukuthiwa akekho akekho kanjani ngoba esibhedlela bathi sizomthola la kuthi hayi mama simtholi hayi sibuyele ke eLeratong ne sifike eLeratong hayi umzimba ofike kanje ngesikhathi esithile ne asuthola nithi nizothola khona hayi kubangene ke intweni zabo uma system wabo bacheck bathi no umzimba uhambile sibuyele futhi khona checkwe futhi atholwe ne kuthiwe mama lo mzimba awunayo i-case number awuna case number kuthiwe yebo awuna case number thina ukusuka kwethu bathe balinda amaphoyisa bathi mama awuna case number ukusuka kwami sambe siye eDobsonville masifika eDobsonville ngifike siseza nje eDobson ngifonela ubhudi lo bhudi kanti nenze njani na ngoba umzimba kuthiwa awuna case number kanti amaphoyisa afike enzani hayi ubambu yayeka ngisamuzwa ukuthi uthini bese ngithi yazi input bengicela ungitholele usamukelo ngoba phela mina yami ifoni akasayi-answer ngicela wena ungitholele usamukelo siyohlangana eDobsonville police station okay lo ngaseba mfoni yakho ilo ocela umntanami wahamba naye ugobe okay usamukelo mase ngimfonela mina after umntwana sengangasekho akasabamba ifoni kodwa umntanami umcele kimi yena hayi ke sihlangane ke sithi masifika nje sithole bona sebekhona sekepakile ngemoto ngisabuyele emuva kancane emotweni ngisasesibhedlela imoto ngiya emotweni bafika ngithola emotweni kunale girlfriend emotweni ngithi into zakhe ke beziphi ifoni yakhe iphi ne-wallet iphi kuthiwa cha i-wallet abayibonanga ifoni nayi isitulweni igcwele igazi nendwangu nje lapho nyana ligcwele igazi okay mase sifikile ke epolice station naye seke khona ugobela lo uye lo samukelo omunye umama naye uyisangoma angimazi masifika sifikele phezulu singakangeni nje ngoba singenele ngale kuma CID masifika ke sihlangane no phoyisa uCID uMr Mashabela singakafiki nase officeini sisazokhuphuka nje nangu uyachamuka awusibingelelane ke uyavuma ke hayi ke bengimazi ke vele lo phoyisa leno ayi size la ngishonelwe umntwana so izolo so umntwana ne bekehamba ngemoto kamfana lo asingeniswa nase officeini sikhulumela nje athi ke le phoyisa le ubani ngithi ke mina ubayanda athi hawu ubayanda ngiyamazi okay fine abuze lo kwenzakaleni athi lona besidouble lapha kwachamuka botsotsi so thina sethe mase siyabaleka kanti yena uzodubuleka ngemoto athi ke ngicela ungenele emotweni ungibonise la kwa left ugcwele amazipho umfana lo udriver athi ke ngicela ungene emotweni iwindow sekalifakile ushonelwe umuntu emotweni iwindow sekalifakile esithini la shonelwe khona lo mfana wami sekubekwe indwangu ezangoma ayibekwa ngayimi umntana nami ngimgidisile wabuye ekhaya angimkolodi ugobela hlabisile ngambhadala inkomo yakhe ngenza yonke into abangitsheli mina ukuthi ngizobeka ibhayi sekabeke indwangu ezangoma la ashonele khona lishuthini lo bhayi angazi okay angilazi namshukuthini fine ke uMr Mashabela athi ngene emotweni ungibonise ukuthi bekwenzakala iwindow solilungisile
angene athi ke lo bhuti akwakakhulumi kusho le phoyisa lithi akwakantsheli next ngizokuthatha mina nguyise eMidlands angazi ke mina eMidlands ukuthi kwenziwani athi awungene ke emotweni awushiya imoto yakho ungene kule estate angene ke ahambe naye abuye ne-girlfriend abuye nomfana lo omunye babuye sikhona nathi angene na abize ngamunye nga11 ngizongixolela nje isiZulu sami no sikhuluma nje ya ungakhathazeki bangene ke officeini nga11 ephume ezekithi athi bakhuluma into eyi1 uphoyisa busho lo phoyisa bakhuluma into eyi1 awu bakhuluma into eyi1 okay fine bese ngithi ngicela ukuvula i-case ngizokwazi ukuthola inamba i-case number ngizokwazi ukuthi umntwana ngikwazi ukuthola umzimba womntwana ngomfake kweyami ilona hayi ngizivulele mina i-case hayi ke athi ke uzobheka uzolibele elandelela ne lutho ukulandelela into engimangazile kakhulu engazange ngiphathe kahle ngiyavuma imistake iyenzeka noma ngabe kubani angashona umuntu ngihamba naye ne ngiyavuma ne imistake waye engibaleka uyangifeyila ukuza kimi mama kwenzeke ukuthi nokuthi usuyangibaleka umfana lo uyabonakala estradini uyangibaleka ake isikimi hayi ibe njalo ke into simncwabe umfana fike lolo langa lelo enziwe ngobungoma acele ubaba lo mina ke ngisindisiwe acela ubaba ngithi ngeke ngimvalele into ebeyithanda yena eyiyo ungenza bhuti wena ngokubona kwakho kufuneke kilwane lezi ezifunekayo ke kanjalo singakafiki lapho eze ugobela ejardini aye la wambuyisela khona kuleyo mkhukhu loyo ambuyisela khona ne la kunento zakhe zonke ne aye lapho ne ayokwenza into zakhona le mina engazazi ayokwenza into zakhona uthe ngalelo langa elapho wabonakala lo usamkela umphakathi usukwadile nezihlobo ikwadile ukuthi why ebaleka why angangeni endlini ngoba abantu bayambona uyaya nangaloku girlfriend ubukhona ke family friend ngizosho kanjalo nje ubhuti nje simjwayela uhamba ngekhondo ne kuthiwe makuthiwa nangu befona bathi nangu wavele waphuma wamgijimisa ngekhondo wafika wamvimba phambili wamkhipha wamsusa emotweni wadriver yena wabuya naye endlini usulandwa ngenkani fine ke elandwe ngenkani explain yona lento explainayo ngokuthi bebebanjwa abotsotsi hayi ke isesenjalo ke masifikile police station njoba sibe sengichazile ngizongixolela futhi angikwazi ku no problem ngizoncenga nje hayi simbeke ke umfana enzelwe ke kugidwe ke lento yena bekeyenza abama abafundisi bamele sayidini fine hayi ke ngikade icase ukuthi amaphoyisa azobuya kimi lutho akezi nalo ngifike mina ngavula kuyi case uMashabela akezi kimi sekuyimi manje after sekuncwatshiwe ne sesithi ukuhlala ke kancane so lokho ngiyabuyela before ngizobuyela kufone ngicela ukungayibiza igama le mara nje isophema i-funeral cover yethu bathi iphoyisa leli khona lapha angafilanga kahle khona la manje asikwazi ukuthola imali thina ngimfonele ngimtshela angibe ne-attitude for mina ne ayikho into angayigcwalisanga yena ne bathumele basende nge-email la kufanele khona ukuthi egcwalisa athi ngithi mina ithi ngize e-officeini ne ngizokubonisa labathi khona ufilanga khona ne athi angikho ngiya e-court okay ngihlale ne hawo i-case kanti le iphelele phi
angitshelwa nokutshelwa nje nokuthi ke nje angenze nje ukuthi ngibe right ne ukusho nje asho nawo noma ngamanga noma yini ne ukuthi mama kuhamba kanje lutho sekuyimi manje sengisemva kwakhe ngiyamfonela hayibo Mr Mashabela akatholi lutho na bathi nabafana phela umntwana lo akashonanga animtholanga estradini ushone ahamba nabantu emotweni hayi yena into ayizwile uzwe ukuthi makabe interview labantu umfana lo omunye umdu utheni sibhama kasizwanga bekethela ubekehlanganisa utshwala idish yabo yotshwala ne awu isibhamu sinomsindo kaso bese umbuzo wami uthi but wena Mphoyisa Mr Mashabela bathi ufike kanjani umfana wami ngaphambili uFrancite because mina yimi engiphumile ngabakhipha ngegate elincane bebepake ngasegate elincane ugirlfriend bekaphambili umfana wami ubekwe yini ngaphambili igirlfriend yaye emuva hayi angazi because bakhuluma istory sikwane hayi ingihluphe mntanami lento le hayi ingihluphi ngangitholisa ngingakutholi nje kahle ukuphumula ne after sesenze yonke into sesingcwabile ngithule isikhathi eside ngithulile nesolo ngiyakuye ngiyabona ukuthi hayi lo muntu udlala ngami lo ngifune umphathi wabo wama CID athi ke umphathi wabo okay mama ubuye ngakusasa ngisozofuna docket kuye nangempela ngakusasa ngivuke ngiyekhona ne side nje story ngizozama ukuthi ngikhethe lapho nje abuye ke ngakusasa idocket nalo uze nalo idocket sengisho into ya this year okay into ka 22 soloku ngiyayihamba mina kuze kube namhlanje bona bezi kimi njengesiphoyisa yimi engisukayo ngiye kubo yimi engithatha ifone yami ngifonele bona bona bayihluphi eze nalo ke idocket amnikeze umphathi wakhe alibheke lo bhuti lona ne hayi athi mama le ngisezolibheka kahle idocket ne hamba ekhaya ne ngizokufonela mntanami uyambona umuntu ne oneinsolo ngento ne ukuthi khona into engahambanga kahle la nami ngimdala hayi ngihambe ke ngekhaya lutho kungifonela naye kanti ngempela kwenzakalani lutho kungifonela ngize ngiye kumphathi wesiteshi ke manje ukhomanda wabo ngiyobika lo daba athi ke ukhomanda naye kune parade namhlanje cela mama ukuthi ubuye ngakusasa ngibuye futhi ngakusasa gibela ngemali yami ngizokwenza umsebenzi wabo manje sekuyimi umseshi hayi abuye athi mama ngisaya endaweni ethile ngicela ukuthi uye eofisini laMashabela ufike uyongifunela idocket kuye ne ngifike ke ngibingelele lo Mr Mashabela yebo mama njani into ka 2022 mntana uyazi njengoba injalo afike engidide entweni eyodwa ne ayikhombe emzimhlophe indaba ne athi ile case yasemzimhlophe bese ngithi mina ngiyamrecorda kunama record wabo la ngithi sifika kanjani emzimhlophe because umfana uhlala eCWJ umuntu osemzimhlophe ugobela lo sifika kanjani emzimhlophe ayibambe nje ayiyeke ayibambe ayiyeke fine athi kimi ngihlale ngaphandle azongifunela idocket mangithi ngiyaphenduka nasi isitulo ngidonsa isitulo lesesikhona la phakathi ngihlale phansi angithi sengibonile ukuthi ngathi khona lento ofinyana manje la ngifuna ubona ukuthi lo docket lelo uzolithathapi ngithi bhuti walifuna idocket into ka 2022 uyifuna phezulu kwama desk ngithulile ngimbhekile nje uyakhuluma ngapha izinto ezinje ziyenzeka uyayibona nje lento leyo nje uyakhuluma mina ngibheke ukuthi ngifuna ukubona ukuthi uzothatha ukuthi le docket leli uzolithathapi ayinga ngihleli la yena uthi ngiphumele ngaphandle kunebhangi stool inyana ngihlale khona but walikhipha le docket yazi wavele nje wathi chope wathi azange docket alithole phakathi kwama docket
amanye ne yena uyazi ukuthi ulithathe ngibona nje mina sekevumbuka nalo ne ori ngibese phoneini ne angazi ngididwe yini ne ngambona sekevumbuka ne docket wathi hayi nali mama ngishilo ngathi I docket ngiyalazi okay fine ke ngilithathe ke athi ke ngithi okay ucommander uthe usaphumile ne ngizohlala la ngaphandle ngithe nje ngiceda nje ukuphuma nje ngizohlala la ngapha wasishaya isivalo ngathi uyalwa yini lo bhuti noma usokhuluma nefoni ke manje angimazi ukuthi ukhuluma nobani futhi angifuni nokwazi nokuthi ukhuluma nobani afika ucommander ke ungithola ngihleli ngaphandle athi mama ulitholile idocket ngithi yebo baba sengilitholile uyiza kanje ngepassage athi pho uphi uMashabela ngithi mina ukhona la eofficeini athi njengoba kuvaliwe nje ngithi ukhona baba ngaphakathi evula uthe makangena thatha lelo docket wathi mama ungavumi ukuthi khona la ku recording bengiba record ungavumi akukhohlisa ungavumi ukuthi akukhohlisa alithatha ke idocket ayolifunda sesiye officeini la ka commander uyolifunda idocket na idocket liyamdida alina postmortem alinazo izithombe ngokuthi lelo phoyisa lithi lona lifikile ne ngoba sekune statement ezithu kuna statement esenziwe yimi kuna statement manje kuthiwa senziwe iphoyisa lase Krugerstop bese ngiyambuza ke mina ucommander lo ngithi why Mashabela angangitshelanga ukuthi istatement sikhona mina ngifike ngivule esami statement hayi ke laba ufike lekhona nesaka lomfana lomnikazi wemoto hayi ke alifunde ke afunda athi hayi mama ikhona nami into eoff engayitholi kahle but ngizokhuluma naye uMashabela bese ngithi ke mama kuye lo command ngithi baba awusungiphe ichance ngike ngibe nemibuzo athi hayikhulu right athi hayikhululeka mama ngibuze ke baba kwakungafanelanga yini ukuthi njengoba bebatheke kimi esibhedlela ne balinda amaphoyisa kwakungafanelanga na ngokuthi kuthathwe izithombe njengobona uthi wena awuboni li blank alinathombe alina postmortem kwakungafanelanga yini ukuthi bathathe izithombe ne yonke into lelo phoyisa nini esenithi lifikile yilo eliyafika esibhedlela lazoyenza yonke into but mina solo kule process le angikase nike ningitshele mina ngakuthi sekukhona into so hayi ke alifunde bese ngiyambuza ngithi baba akufanelanga ngabe sel athachiwe yini ngepostmortem athi kufanele ngithi fanele ilandwe yimi na or ifanele ngabe ilandwe umuntu ophethe icase athi yena bekufanele ilandwe umuntu ophethe icase ngithi ngoba angayilandanga neke kwenzakalani ngalo ne hayi abambe ke naye ayeke abambe naye ayeke phinde futhi athi kimi ngihambe uzongifonela usalifuna ukunimikisa kwabanye abantu bake baya abangathi bakho kukhulu naye ne or abasebenzisana naye or angazi ukuthi ngizothini ngihambe ke angafoni ngihlale angafoni ngibuyele futhi khona ngiyobuza baba kwenzakala ini khiphile athi hayi sesikhiphile ngazi i-reward sikhiphile reward kokuthi owaziyo ngale case bese ngithi mina kuye baba lo muntu ushone ehamba nabantu akusiyo umuntu otholakala estradini elele angaziwa ukuthi ubulawe yini la kunabantu abakhona kanti labantu laba akufanelanga ukuthi ngabe yibona abatshela nini iqiniso ukuthi kwenzakaleni ntanami imoto makasalifakile iwindow kuchephukile nje la phezulu kukhephu eyemoto ne umntwana lo udubuleke la intombazana umfana umfana wakho okay udubuleke la
yamshamvithiza isingenzansi sakhe ngibuze ke mina ngithi baba njengoba wena usebenza ngesibhamu ne isibhamu ne esingene ngewindow njengokusho kwakhe ne ngoba elakhe iwindow lawa thina salithola lingekho sathola kubekwa icarpet le black emoto naye ke ayibambe nje ayiyeke naye ne ngingamuzwisisa ukuthi uthini ne into engayizwisisa kahle kuye iyodwa nje ukuthi mina mama ngokucabanga kwami ngibona lesibhamu lesi besingekho ngaphandle sasiphakathi emotweni lesibhamu lesi sidlale khona la phakathi emotweni ngizobabiza labantu ngizothi uMashabela la abalanda khona ne cela ngilandele bona abalethe la ngizoke ngiba interview namhlanje angikho happy ngeDobsonville angikho happy ngikhalile umama misakazi uyagula uthi ayisuki isithombe sakhe umfana umntwana ona 8 beke close naye ne oka sister wami umzukulu sesimakeza nje ejardini kufanele sisuse izithombe zakhe umfana ngoba makahlangane nesithombe uyakhala kuze kube nginamhlanje ushone emncane lo mntwana mara uyakhala namhlanje so nje angikho happy ngeDobsonville police station angikho happy angizange ngabuthola ubulungiswa ngomntanami into engicelayo kubo ngisacela impendulo ngicela nje bangiphendule ukuthi kwenzakalani mangisusala ne question mark because lo muntu beke nabantu emotweni mangisusala ne question mark mabangitshele kahle ukuthi kwenzakalani kwenzakalani so mhlambe ngizoba right so ngisacela mhlambe uyithuba lombukela kangalizwanga kahle inhlamvu yesibhamu eyodwa eyangena kuNtodana yazi angazi mntanami ukuthi inhlavu yayiyodwa or izazi ungakhi ne because njoba ngisho nje ngithi kunamhlanje mina ngiblank alikho iphoyisa eleza kimi ne lazongitshela ukuthi ayi mama sitholile mhlambe intonyana ne ekubonakalisayo ukuthi nayi into emlimazile ne akukho lutho mina nje ngagcina nje kuzungizwe nje ukuthiwa badutshuliwe badutshuliwe badubule ngeside la ka driver so okay asike siyibeke ngendlela wena oyi analyze ngayo not ngale abayikhuluma istatementini not ngale uyizwa ngamaphoyisa not futhi ngale oyizwa ngalabo behamba naye ngesingawo mase kuthiwa nje uyibuka ngazuthi into enzeka kanjani lento le emotweni asike sithi mhlambe imini oxoxayo ngithi mina ngumntanami ngisola ukuthi waxabana no driver udriver mhlawumbe wadonsa isibhamu wadubula o kwakubanga intombazane wena ngesingawe ngokuyikhandela isithombe noma ngento ekufikelayo mhlambe ke noma ngenzwa bethi mawukuthi bayaxoxa bebodwa ikuphi lokho kufikayo kuwe ngodaba olwenzeke emotweni nokusolayo mina engusolayo ngisola ukuthi isibhamu siphumanga ngaphandle ngani why ngisho kanjalo ne I fail to understand ukuthi anamazipho umfana aqamba manga athi ushiswe isibhamu amazipho abonwa ubani kabonwa uwo abonwa yimi uyambuza mina angimbuzi ngitshela le phoyisa leli uMr Mashabela ukuthi nanka amazipho umbuzo ukuthi amazipho awani uchushiswa isibhamu athi lo ungazodlala ngami wena isibhamu asishisi kaso sebenza ngesibhamu mina isibhamu asishisi kaso lo amazipho manje into engisolisayo why aqamba amanga ngoba kunokuba asedubulekile ne mhlambe uye wabalansa ngayi manje why yena aqamba amanga athi ushiswe isibhamu phinde futhi ngibe nokusola iwindow why asalifakile ngakusasa kwakhona kwangafanelanga kanti ukuthi ayibone ukuthi kune case la or akuna case kungikhani elungisa into zakhe
iwindow ulibulungisile mara ibhayi leli lisoloko likhona emotweni kusho ukuthi into emqokwa kubone yile moto mina engihanjelwe umntana mina anginamsebenzi ibhayi leli likhona wayibhayi bangalisusanga uyulungisile imoto ibhayi leli lomntana wakho akusilakhe angilazi nami ukuthi ibhayi leli lifakwe ubani ngokucabanga kwami lifakwe ugobela ngoba phela umshayeli wemoto lo olanda umntana emendlini umshayeli wemoto akasisoni sangoma ukuthi sengabeka ibhayi sengabeka ibhayi la ugobela ungena kanjani kulento yokuthi eze ehambe icase ingenziwanga noma icase number ingekho isidumbu sisuke esibhedlela siye emoshali ekhona ethe uzolinda kuze kufika amaphoyisa sengibuza kuwena ukuthi ungena kanjani because ngeke ngakuzwa wathi ngangimthemba wasound engazuthi past tense ukumthemba kwakho ngangimthemba from ukushona komntana mina angizange ngaphinde ngamthemba because uhlulekile ukwenza into mina ngangimthembe ngayo mina ngangeke ngisuke ngangiyokhalela khona lapho kuze kufike amaphoyisa yena ubonile mina ukuthi ngiweak yena uzongithathela istand ngamthemba ngumntana mina kodwa akakwenzanga lokhu mina angisusela kona akangenzanga ngokubona futhi kwami ngibone asesayidini lalapha lalo mfana lo umnikazi wemoto yiyo into eyenza ukuthi ngithi ngangimthembile ngomntanami so ubona ukuthi indima iyakhe ukuba umzali enganeni yakho wahluleka kuleyanda wahluleka ngempela so izathu sasenza ukuthi ningamtholi emoshalo okoqala ngaphambi kuba nesibedlela kwakuyini kwakuthi abawutholi nje umzimba noma ungakafiki naphambana nayo endleleni ukuthi ngoba umzimba ongana identity ekhomba ukuthi ufikile kwakuyisiphi lesizathu esenza ukuthi ningawutholi umzimba okoqala emoshalo angazi ke ngoba thina sithe sifika sangithi siyafika sifikela kunama security gating ama security kusho ukuthi mase kufika umzimba kuyabhalwa ngithi ukuthi kufika umzimba kanje kanjalo angazi ngendlela abasebenza ngayo sifikile thina lapha yana sabiza ke igama nesibongo hayi lafuna i-security entweni lezo ukuthi ngalelo langa lelo or ngakusasa mhlambe ngabe ufike ekseni or ufike ngalobo busuku because kwakungekho busuku kakhulu kwakungabo 9 kwakusese early ngoba bona bangifonela ngabo 28 ukuthi ngigijime ngeLiratong ngiyacabanga ukuthi eLiratong akukho kude kakhulu from la ngihlala khona maybe ngaba i30 minutes ngizothi nje roughly umzimba vele wasuvela usuthulile eLiratong so inkinga nami nathi sabuzana lento ongibuza yona ukuthi umzimba awukho ngoba ngempela bayi2 intombazana nomfana kuma security wasuka umfana waya ngaphakathi wayobheka umfana wabuya umfana wathi awukho umzimba mama so sengibuza ukuthi kwase kubheka kunjani lokho kwesibili mase nibuya sebethu khona umzimba ukusuka nje kwethu siyahambe siye eLiratong eLiratong ifike ithi umzimba uhambile uhambile akashonelanga la lo muntu ufike sekeshonile abakwazi kumfaka kubo yebo kufanele aye ku forensic yase Florida yase Rodiport ukuphinda ukudriver kwethu sibuyele emuva sesiyo recheck futhi umzimba usukhona ukhona umzimba sesiyahamba ke ngohlelo lwakhona ukuthi kufanele phela simthatha ngithi simfake kweyethu kuthiwe nje lo mzimba lo awuna case number ayikho into engayenza ngalomzimba lo ngokubuza kwami yonke lembuzo mhlawumbe ngizoqhubeka kulama loopholes nalezi ipace zokungapheleli kwe-information ezinye izinto ezibhekala kalayo kule docket njenge forensic i-postmortem ayikho ithombe ezibonakala direction ukuthi beke udubuleke kanjani yonke lento azikho ithombe shooting nje it's more like a blank docket exactly so mawubuka
since lezi ngane bezilokhu zikhona nazi nayifica phambili police station zinakhona ukwenza ukuthi mhlambe beziloludaba bezilixoxa nabaphathi becala noma bezilixoxa nabantu abazogcina bephatha icala ukuthi belifaka ngaphansi kwecarpet. Yazi angazi angeke ngisho ukuthi nginolwazi. Okay. Mara yimi engifonele ubhudi lo owathi ngihambe ngisho umntana melele uzothatha istand yena. Ngithe noma ngabe sengifonela yena lo uSamkelo ne ngimbuza ukuthi ngifuna ukumbuza ukuthi Samkelo kanti imali le umzimba mangabe unganayo icase number ne kuchuba kale kanjani emva kwethu ifone akasayi answer. Ukufona kwami ke manje ngifonele uGobela lo ubhudi ngimbuze ne bhudi kanti kuhambe kanjani angifuna uqamba mangangizange ngizwe answer. Angizange nje ngizwe angizange ngizwe answer. Ukumcela ke ngithi ngicela ukuthi ungilandele uSamkelo ungifonelele uSamkelo because mina uyangiignore manje umtshele ukuthi ngicela nje bese kubo nje ngase ngifuna nje just icase number kuthi angenzele icase number ne kokuthi ngikwazi ukuthola umzimba womntanami ne but wangifeila. Okay. Uyalandelela icala lika Senzomeyo? No ayikakhulu. Ayikakhulu. Ngoba ngifuna ukubuza ukuthi ngendlela okwenza ngakhona kumntana wakho uyarelateani ngendlela okwenza ngakhona ecaleni leli ka Senzo? Angifuna uqamba manga angilandeleli angeke ngibheke nje. Thuka nje ngibhekile ngaleso sikhathi ne phinde ngilahle futhi. Lo mbuzo engibuza wona it's because yonke lento oyishoyo izwakala njengestory engisaziyo from elinye icala. Okumkhuba ke mhlambe phela kwezinto ezenza ngakhona eSouth Africa emaphoyisa ngakhona. Nami nje ngingalona iphoyisa into yokuqala ngangiyoyenza kwakuyoba ukuquestion ababesemoteni. Kwakuyoba futhi ukuthi ngiba question ukuzokuba ukuthi la kunezibase khona eziblank ngiyasithola izimpendulo njengephoyisa ukuthi kungani imoto idubleke kaningi okungani kufe iwindi kwaze kwaba nofa kwi frame yewind ikhomba ukuthi kunenhlamvu esibhamu engenela okube khona isiphithiphithi esenzakalile kwaze kwangena inhlamvu esibhamu lapho kodwa umuntu odublekile right la njengephoyisa mhlambe ne direction engene ngakhona inhlamvu because iyabonisa ukuthi inhlamvu ingene ngapha yaphuma ngapha noma ingene ngapha yaphuma ngapha yabo. So uma istory bethi inhlamvu ingene ngapha bathi ingene ngakudrive bathi ingene ngakudrive shuthi kufe iwind la ka drive yavela la engene khona ngakuside la ka drive inhlamvu. Yazi into efike mina yangishaya ne anginayo imoto ne kodwa umbuzo wami wathi kuyenzeka na ukuthi iwindow lemoto ne likhahla ke na maliwile because lalingekho kwakubekwe nje icarpet. Kudependa ukuthi belikhaviwe ngoplastic wind. Mhlawumbe kuyenza ukuthi ingene inhlamvu nje ilibhore lingawi kodwa kubonisa la ngene khona inhlamvu kodwa futhi kunamanye ama glass othi mushaya life nje liphele libe izingcucu libe ngazuthi ama diamond liphihlize njengama diamond cathi nokubona apha emgwaqweni manje ngathi kuba ama glass ngathi ama diamond kuyenzeka ukuthi iwind life kanjalo but now ukuthi uma udrive khona emotweni sihleli ngokwezinqa kanje inhlamvu ingena kanjani ukuthi iyeke mina izongena kuwe ngoba bekumele idlule kimi ingidubule mina masingena kuwe unless kwakukhona direction ayemngakhona umdubulo ngijabona umsebenzi wama forensic here lo ukuthi yonke lento abayikhulumayo kwakufanele ukuthi yenze sense ngokulabo abafundela ibhamu nalaba abafundisekile ngokuphenya ukuthi kumele kwenze sense ngendlela inhlamvu engenayo khona uma ingene ewindini phezulu ayikwazi ukuthi ingene phezulu masiyehla ifike idubule la iphumele shuthi kwakumele ukuthi ingene ewindini asike sihlambe isitolo sikalo wedrive sasihlehlile kancane engakwazi ukumdlula ifike ishaya ikhanda likalo but manje esinqeni akuyenze sense ukuthi ngokwesituri masimuva siyaphambili ngikusithile masimuva siyemuva stili ngisakusithile asikwazi isituro sika drive ukuthi singa shifta ngendlela ukuthi sikushiye wena ube sobala
angazi noma lento engichaze umqondo so Ikahle. yona yonke lawo ma questions lawo engabuzwa i-forensic so that's why ngithi leli cala ngiyarelate kulona ngecala engilaziyo likaSenzo Mayor because okwenzeka ngaphakathi ngikhuluma nge-public knowledge okwenzeka ngaphakathi noma bakukhulumayo abathethi becala bathi kwangena igebengu zabaphuca amafoni zase izibulala uSenzo babaleka ngokwendlela icase engakhona kuyavela ukuthi ngathi abangaphakathi bayazi ukuthi lo washona kanjani and kuyavela ukuthi isibhamu sasingaphakathi endlini this is a public knowledge yabo so lento esikhulumayo akuyona into engikhuluma ukuthi inkulumo engisusela kumina imfihlo it's a public knowledge ikhona noma ungayisesho uzoyithola ukuthi abanye bathi isibhamu sasingaphakathi endlini owayekhona endlini wadubula lo ngephutha basebenza indlela ukuthi bengayivala kanjani lento le ukuthi ingabathinti bona kube ngazuthi igebengu so same story nasenganeni yakho bona bahlanganisa bebodwa asike sithi ukusola kwakho ke lokho usola ngobani ngoba kunezipace in between awusho ukuthi ingane yakhe ngeke ife ibulawe abanye abantu ingane engashona behamba nayo kodwa bona babekhona emotweni bengachaza kangcono ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ingane ishone inani igebengu zayiqhamukapi into ekumele beyikhulume kumele yenze sense ingabi nazo izipace in between beyivale zonke lezo space ngokuchaza kwabo yabo but manje njengoba kukhona ipace kwenza ukuthi kwawena usola ukuthi bona banolwazi ukuthi ingane yalimala kanjani emotweni so which is nami ngendlela ochaza ngakhona ngiyayifila lezo pace so that's why ngilirelateisa necala likaSenzo ukuthi kungani kamaphoyisa angangeneleli amaphoyisa mhlambe asebhadaliwe khona iphoyisa lokuqala lathatha imali iphoyisa lesibili la protect iphoyisa lokuqala elesithathu la protect lesibili elesine la protect lesithathu kanjalo kwagcina kwa umunye protect omunye protect omunye ucommand ungena kanjani kuyona lento ucommand ungena ukuthi uzama ukuvikela lo mhlawumbe osesenkingeni ongaphansi kwakhe ukuthi hey mlungu kwenze inkinga kanje mhlawumbe ngathatha imali kulabafana mangithatha imali savumelana ukuleli case ngizolivala umama mayiselokho elilandela le case sengiyalimala ke manje wayesethi commander kulungile ngizokuprotecta ndoda ngizozama nami ukuthi ngimstole umama kanti umama akezokustole kuzolokho eqhubeke landelela icase so now question ukuthi uma kune situation enje uyakuphi eSouth Africa ubani umuntu okumele umthinte ozokwazi ukuthi angenelele kulento ukwazi ukuthola ulungisa at least kube ne case kube ne warrant of arrest icala sihlale enkantolo likhulunywe belichaze ke sebelichaze enkantolo ukuthi kwenzakalani iyo nami into engiyifunayo ne because angikase into engilimaza kakhulu ne akukho umuntu oze kimi wazongitshela ne ukuthi mama no kwenzeke so kwaze kweba nje because nje nakhona mina makatshela le phoyisa ayibuza ukuthi kanjani athi yena sime ngaphandle athi yena utsotsi uvuke ngakwa left ngathi bebe yi-double up nyana leyo nemari imoto ziyahamba athi uvuke ngakwa left uthi yena wagijima lo muntu lo weza phambi kwemoto okay into engizwile mina uthi ngathi wathi yena ngiyamshayisa ke lo muntu mina ngithi ngihamba nabantu emotweni angisasho ukuthi kubantu yey bafethu siyafala angisabatshela ukuthi hey bafethu siyafala nangumuntu ne or nabo bambonile mina nje yazini ngisacela bengicela ukuthi mangabe khona mhlawumbe ongangisiza ngempela ne ngiyabadinga ngifuna bangitshele kahle bangichazele kahle ukuthi kwenzakalani naye lo ophethe icase ne kutheni icase yami ayiyekelele kangaka umuntu lo esikhuluma ngaye ne ohambe phambi kwabantu akusu umuntu otholakala estradini ukuthi ushayiswe imoto yabaleka wayehleli phambili emotweni into futhi engilimazayo ngifuna angitshele ukuthi ugirlfriend ukuphuma kwami intombazana ngiyibone ihleli eFrance City ufika kanjani umfana wakho umfana wami ufike kanjani eFrance City girlfriend yaya ngasemuva igirlfriend ka driver le which still akwenza sense ukuthi igirlfriend ka driver ngahlala nabanye no commander usho kanjalo nanka mnayo ama audio ama lona wabo na bengiba recorder because ngiba recorder nje sengikhathele because izitori zabo azihlangani ngathi la ngizohamba khona
ubufakazi bami sokuyoba umlomo wabo ku record. Awulokhuzana. Ikhona case number. Khona. Asike silinda babukele ekhaya. Siza ukuthi into manje yenziwa kanjani, but awulithathe lecalulise somewhere. Uyovula icala lemeta or ibona bazo identify ukuthi icala lana. Usho ukuthi icala lenza ngo-2022. Washona lo ingane kanje. Ukushona kwayo kwaba isimo esikanje, impendulo kwazi uyithola kuze kube namhlanje, and it's not clear ukuthi ingane yashona kanjani. So ngaleyo ndlela leyo ngicabanga ukuthi usukhuluma namanye amaphoyisa kuyoba ngcono, but ukukhumbula ukuthi bengaphinda futhi bebe nendlela yokuvikelana. Ukuthi ke nalabo uzobuvule kulona icala bazobizana ngocolleague sebevikela laba abanye ocolleague. Yabona nje ukungcontwa lento le ibisathinta labafana kuphela bezoboshwa, but ngifila ngazuthi ithinta namaphoyisa seDobsonville ngokuzama ukucisha ufakazi nokuthi befuna ukuvikela labafana laba. Ukhona onesibhamu omaziyo with your knowledge kulabafana babesemotweni? Angeke ngazi ne, but ngiyasola ukuthi udriver unaso isibhamu. Angaze ngisibone, mara ngiyasola because imoto yakhe uya Uber ngayo. Okay. Namhlanje sekhona leyo moto. Namhlanje sesekhona leyo moto. Ene uyasebenza company yensimbi. Mhlambe asike sishi number mawukuthi mhlambe khona okushodayo ungagcizelela uphinde futhi ugcizelela ukuthi ufisa ukuthi abantu bekusize kuphi kulesimo esikanje, njoba nje onke umuntu esilalela istory from eqaleni sasawufika namngagcwalisa la ngcwalisa khona. Mhlambe akushi number masusho ukuthi ufisa umuntu ozokuthinta kube ukuthi ukuthinta ukusiza kuphi kuphi obona khona ukuthi ungalidinga kakhulu usizo lomuntu. Okay. Inumber yami ithi 073 845 4601. 073 845 4601. Iyafona ke leyo kuphela. Ene WhatsApp ithi 068 033 5591. Umuntu ke ongathiwa uyakufonela uza nosizo, usizo lidinga specifically ukuthi ufisa ukuthi akusize kuphi, angenele kuphi umuntu ongathi uyangenela? Umuntu ongathi uyangenelela ngacela usizo lokuthi bengicela ukuthi le case ngiyicale phansi. Ngicela ukuyicala phansi icase le. Khona kuzokwazi ukutholakala labantu bebuye eCenter besho istory ukuthi kwakwenze njani. Mhlambe ke omunye umuntu ezene advice ukuthi uma situation enje icase ikhona already ivuliwe kune docket eliphilayo eDobsonville Police Station, but manje iproblem ukuthi linebase eziningi and nama questions ngalezi base ezikuleli docket because ilento kusemaphoyiseni and feel ngazi ukuthi amaphoyisa akufailayo njenge citizen ase South Africa uye wenze njani taking a step forward entweni enjalo. So basically sicela ukuthi abantu besisize lapho. Mhlambe ngasesayidini lami mina ngizwile konke and futhi kwenza sense ngendlela ukuchaza ngakhona. Ngithemba nakumbukela ukuyenzile sense futhi uyazi ukuthi iphi indima kumele idlala. Singabonga kakhulu kanjalo ukuthi mangase kuthiwa khona umuntu oqhamuka phambili onolwazi lomthetho nabanye abantu abaziyo ngomthetho. Nginathemba futhi nami nabantu engibaziyo ukuthi ngizoke ngibalalise le podcast bebe nendlela ukuthi bona ngesingabe into enje yenziwe njani, but for sure uzokwazi ukuthola usizo and uzokwazi ukuthi ulobo bulungiswa ubuthole, but into esabsayo ukuthi ithinta namaphoyisa into yakhona. Hoping ukuthi ke bakhona abanye abantu abangaphezulu komthetho bayokwazi ukuthi abangaphezulu kwamaphoyisa bayokwazi ukuthi besilekelele kule nto nje. Babukele bethi emakhaya nisale kahle, siyabonga kakhulu.